Kwakho bizitha. Yabona ukuhlupha kwabantu ke bagcina sebegijinyiswa basizakalela ekhaya base bethi bona ayi igobe izitha babe kwakho bizitha. Hayi ngizwile mina mkhulu. Utshale ke ezweni lonke aze athi omunye nasephushini lami ngithe mangilele ngabona ukuthi umuntu ongaba ikhansela la endaweni nawo. Yona vele uyifake ebhodweni badle nokudla nje insizwe ingene ke kuthiwa idluzi laphendulwa kwanomuntu okwazi ukugama enhlabathini yamathuna waphendula walihlomisa walenza lasebenzela yena. Wena ngesikhathi ukhuluma nedlozi uzisizwe ekhaya. Sikolo uNkulunkulu wamthesa amandla, baba wamthesa amandla, abagulayo nabahlupheki wona wesondela Enhla nasezansi eMpumalanga nasentshonalanga kumagumba manomhlaba umhlaba wonke jikelele lami igama ngingo MC Pholobase oandile wakangcobo ngiyabheja ngiyagaranta ngekwamhlaba uyalingana kwakhubalo limbiwe egcekeni ngathi kuleli ikhaya ke alimbiwe egcekeni ilalitshalwa khona nje straight. Siyakubingelela mkhulu Mabika, siyakubingelela Gobizitha, siyakubingelela nyanga yabantu, bingelela abantu emakhaya. Ngibingelela kakhulu Mapholoba nesizwe sonke abancane nabadala eSouth Africa yonke singaze siyongena nakangwane siwazi embabali libonjeni libovuma nkelekela kudlela futhi sebakangwane sekhaya lapho siyasebenza nabo. Igama lalomuzi ikwabani la? Igama lalomuzi ikwamabika la. Ngiyasibona isibongo sengisho ukuthi umuzi nomuzi unegama lakhona nesigodlo sinegama lakhona. Ikwakho bizitha. Uyabona ngokuhlupha kwabantu ke bagcina sebegijinyiswa basizakalela ekhaya base bethi bona ayi igobe izitha babe kwakho bizitha. Hayi ngizwile mina mkhulu. Mkhulu ake sincome iqhaza lokuthi ezintweni ezithinta ikhundla zokukhethwa umphakathi ngenxa yokubona ubuholi nokuba umuntu oqavile okhathalela impilo zabantu ukhona kuzona nasezintweni ezithinta impilo. Mhlambe ngezibomu namhlanje ake sikhulume ngomuntu ofuna ukuba ikhansela noma ofuna ukuba umeyara noma ofuna ukuye eParliament. Unani for labo bantu? Ngiphethe induku ezistrong kabi. Phela induku ezistrong Mapholoba lapho. Uyabona ke lapho kuyaphoqa ukuthi ube khona la ekhaya. Kungaba insuku ezimbili kuze kube kweintathu ngikusebenza ngoba sike singalali la sivuke ebusuku ngo12 usebenza. Ngikhiphe ngikhulumise lapha nalapha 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 uphume utshale ke ezweni lonke aze athi omunye nasephushini lami ngithe mangilele ngabona ukuthi umuntu ongaba ikhansela la endaweni nawo. Ngikuzwile mina. Induna la endaweni nawo. Nanami ufika kule ndawo usulahle ukuthi ufuna uMabika ongosihlalo enduneni bewukhomba mina. Okusho ukuthi lokho kwenzela abantu yakuqonda futhi ayikho lento uthi inyanga izilaphi. Hayi ngiyikho nje. Ngiyakwenza futhi nami ngiyikho. Usulahleka nje ukuthi ufuna uMabika kule ndawo lo osihlalo nasenduneni bewukhomba mina. Ningizimu Africa worldwide angazi ngithini futhi angazi ngincome kangakanani. Uyabona uma ufica umuntu bese ufica abantu bethi sibekezela isho kuthiwa ngabe kugcwele kangakanani silinde ngoba ayikho into anayo kakhulu njengesineke. Khehla lami sekwagcwala lento manje einkundla zokuxhumana. Siyazi ukuthi ngomunye wabantu ongayifuni ngempela lento yokushutha kodwa ngenxa ukuthi ubusucelwa namakhasimende akho ukuthi at least xhumana noMapholoba utshena abantu ngezinto sisize ngazo wagcina uvumile. Siyazi futhi asizokubona njalo ukuthi ke manje phatha usuyashutha njoba senze wonke lo msebenzi wona esolokho esiwuqhulula. Ngiyafisa kodwa ukuthi utshena abantu ukuthi ngokwakho ngabe isekhona yini lezi zinto ezobuyonincwe ezitechnology njengokuthi nje izulu umuntu uyanikezeka yini lona abafana niyakwazi ukunikeza abantu bona izithwalo niyakwazi ukuzenza kubantu ngoba itechnology leyo mhlambe ngezibomu mangaqonda nje straight mkhulu ugabe ngani la egcekeni uzothi omunye umuntu yena ufuna abafana abancane ngabe umkhulu nabo cha hayi anginabo angilenzi futhi nezulu kodwa ukulivika hayi ngistrong kabi lingaduma lizelinuke baba ngeke liushaya umuzi wami. Ngiyakuzwa mina. Ngeke. Uthi bengazami beze beyeke. Lizelinuke uze ukuthi liyanuka manje kodwa ngeke liwe la.
So abantu abafuna ukuthi ke mkhulu bavikele kuleso simo esinjalo ungabavikela njani? Hayi ngiyabenzela baba, ngiyabenzela ikhonkwane, ngiyabenzela khona insizi engiyenzayo ofike uma ubona ukuthi abantwana bazokukhathaza ukuthi kuyagcatshwa kwenziwani, uvele uyifake ebhodweni badle nokudla nje, insizi ingenile emzimbeni wabo, angeke uphinde umshaye ngombali. Okuyinkinga ke kuleyo nsizi, noma ungabulawa ngomese, lowo muntu okubulele uzokulandela. Ha, Noma ukudubula ngesibhamu uzokulandela. Uma ikushaye ngo-August, njalo ngo-August kuyofa umuntu la ekhaya, njalo ngo-August kuyofa umuntu kubo kwalo owakushaya. Ivala izulu, ivala imese, ivala ibhamu, kuze kungene igama likaGobizitha. Kwakulukhulu ndoda. Eish, ngiyakuzwa omkhulu. Kwakulukhulu. Yini oyiphathele abantu abanomasingcwabisane? Abanomasingcwabisane abafuna ukwenza njani nje? Abafuna ukuthi ibhizinisi labo likhule ngamandla. Ayi angaze nje ngisebenzisane nabo futhi ke bahle bona lapho babahle khona, kodwa kimi ayi angibona ubuhle babo ngoba vele bona uma engafa umuntu bathi umsebenzi awuhambi kahle. Kanti mina mayefa umuntu umsebenzi awuhambanga kahle ngoba sekulimela umsebenzi wami kwelapha abantu. Okay, ingakho nezifo futhi uyilapha. Yebo, uma befa nje abantu ngiyalimala mina ukuthi awu wasubulala umuntu sengizodlaphi ke. Asithinte ezinye zezifo yilapha omkhulu. Isifo esinjenge stroke, isifo esinjengekhanda elingapheli. Hayi ngiyakubhejela ukuthi ake sihlale nje 45 minutes ula ekhaya. Hayi usuku lonke ula ekhaya uzongitshela ukuthi lithule ke manje. Kunabantu abenza imicimbi usuku nosuku emakubo kodwa izinto ayilungi. Kuthiwa amanzi amnyama, kuthiwa inhlambuluko, kuthiwa khona okuphehliwe njani ngenelela khehla. Angithi ke mapholoba abantu abenza imisebenzi ingalungi emakhaya kuthiwa kunamanzi amnyama. Asuke khona ngempela amanzi amnyama la kithi. Sikubiza ukuthi umdliwa. Okay. Bese kuthi eningizimu kuthiwa amanzi amnyama kwaphendulwa idlozi, laphendulwa kwanomuntu okwazi ukuganga enhlabathini yamathuna, waphendula walihlomisa walenza lasebenzela yena. Wena ngesikhathi ukuthi ukhuluma nedlozi ubuyisa izitha yokushaya. Lekelela zithini inombolo? 076 431 90 26. Njengoba uzwa nje ukhala insimbi inkomo efikayo. Okay. Okukhomba ukuthi nanoma ngawumuphi umuntu othi ufuna into yemfuyo uyayithola la ekhaya. Hawu ke into yemfuyo ke kusekhaya ungabe kathunje wenkomo. Uzozwa ngakho. Mkhulu omunye umuntu akanayo imali kodwa unayo imfuyo kuyakhokheka ngayo la ekhaya. Kuyakhokheka njengoba zikhona nje zafika ngalo umsebenzi. Khehla la masibonga kakhulu ukukhulumisana nawe siphindele inombolo zakho. 076 431 90 26. Ugobizitha kwaMhlabi yalingana esigodini sakuphi? Emahlabeni. Induna, uhlalo weinduna. Induna uTembe ebukhosini bukaMathenjwa. Kuzwakele khehla lami. Yeah.